Usewahlalela zona. Wesana nishesheni-ke ngizobuya senginiphakele ukudla. Hayi nalezi ngane ziyisicefe. Cabanga nje ukungena emzini wami. Qo. Yebo makhelwane. Ya yazi bengidlula nje la endleleni manje mangidlula ngiza nawe usuyakhuluma umuntu wey'ngane nishesheni ehena manje usuyiphakela ukudla. Namhlanje sengidlule-ke sengizongiphakela-ke nami. Salise usiphakela vele ngoba ngibona isendile engizoyihamba inde le ndlela engizoyihamba inde manje ngiyabona ukuthi vele nawe ungadlula lapho kade uthi ey'ngane ngizophakela nami ngithi angizoba yilunga ley'ngane-ke nami sale usungiphakela. Bengisho ingane mina bengasho wena ngisho ngoba ingane ngiyithumile ngizoyiphakela ngoba ngiyithumile. Cha, nami sengize ngezwa ngithi nami ukuthi nami sengizwile kusho ngey'ngane nginama ngiphakela-ke ke nami. Ngisho ingane ngoba ngiyithumile mina wena ngothume phi-ke? Eyeke indaba yey'ngane ukuthi sengithathe ngezwa ukumemeza lapha ngimele ungamemezi ngoba phela thina siza ukhuluma ngokudla kanti vele nami ngilambile. Kanti bengitshena iy'ngane-ke ngcono ngoba uyasho ukuthi bengitshena iy'ngane uzengitshena iy'ngane. Nca kuthiwe nawe ngizwa vele phela kanti umuntu phela umuntu kahle kuthiwani kuthiwa umuntu umuntu ngabantu angithi suke kusho into enjena-ke awuhambe wophake noma ngenze njani ngiyele ekhishini mina lingaphi ikhishi. Hey, akho khishi nje uzongena. Uyangena nje asazani nami angikwazi. Ngayekela indaba Gcina ngomakhelwane kanje Yekela indaba yokuba bukhulumelane ngokudla. Bukhulumelane ngokudla ungezi kusiphakela. Bukhulumelane ngokudla uzophakela iy'ngane zakho. Uyakwazi khona ukuthi kumalini lokudla mina engikhuluma. Cha, uzongilalela. Mina ngikhuluma ngamali okudlensi la. Ngikhuluma ngokudla. Uzopheka kudla manje noma Ngikhuluma ngokudla okumnandi wamanokudlensi la. Lalela-ke makhelwane wabantu. Ubumemezelani ukuthi wey'ngane nishesheni manje thina amadlula siye Ngiyafika nje endaweni abantu bazongibhaka. Angithi siyezwa na umemeza sengithi cha sesengidlula-ke nami ngizodla ngoba kuyadliwa la ekhaya kuyadliwa la ekhaya ngithi nami ngisake sengidlula-ke Usuyingane ingane yala ekhaya. ukuthi angisiyingane akusho ukuthi kumele ngingadli mina akusho ukuthi kumele ngingadli Mani. ngoba kufanele ngikudleni nanodwa ubona njani awuphawu ngenze njani ngisi kumele ngiyele ekhishini Hayi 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 we mama alikho ke nekhishi ke la ekhaya ngoba la kuhlala khona ukudla phela ngizoyivulela amafriji mina. Hayi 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 we mama naso isikhiye kimi okungcono okuthandayo naso isikhiye la kimi. Hawu Ubumemezelani wena wazi ukuthi thina kumele kufanele singalidili. Uzongiphakela nami ngizodla. Ngizwe kuthiwa umemeza ingane ukuthi uzoyiphakela isheshe. Nami sengithi angisele sengidlula-ke ngizodla. Awungiphakele ukudla. Ngenzela ingane mina ukuthi ziyisheshele nje endleleni zisheshele zazo ukuthi Angisahlangani. zijahe ukudla akukho kudla la ekhaya. Ukuthi Ubona a- nje silambile nenyanga itshekile Ukuthi silambile. akukho Unami uzongiphakela. ngilambile ukudla Hayi ayiteka. uzongiphakela ukuthi ulambile awulambile angihlangani uzongiphakela. Siyafa nje indlala la Ukuthi ekhaya. uyafa Ungibona nje nami yifa ngilambile. vele yifa vele ngizodla ukudla mina. Uzongiphakela noma ngenze njani ngiyivulela amabhodwe mhlawumbe khona uzobona ukuthi ngiserious angidlali la. Akho nawo ngawavula ngoba Eh, akhi uzophaka. nekhe zawo zila kimi bengizokunika. Uzophaka yazi wena uzophaka. Amabhodwe. Usayidlalela. Into ethi kudla nje la ekhaya Usayidlalela, ikwazi uzophaka. sayihluphekela. Usazidlalela uzophaka ngenze njani? Siyazihluphekela. Ngenze njani ngiyele emabhodweni? Zona lezi ngane ngiyithumile ngiyithume ukuthi ziyonani ukudla ngoba sengithi Ngizoyilinda mase ngibuya kuhle impela ngoba ngizobhala. yomnani uzoyilinda Hhayi, zize ibuye. asilindele, hhayi, Ngizoyilinda nje ngife futhi ngifuna ukuthatha konke. Ngithathe konke ngibheke nasemafrijini. Vele ngi- Sazokupheka lokhu kudla ezokulala. ngizohamba nakho mina ngiyokupheka kulungile uma usakuphekanga vele. Ungazongiyela wena. Inyenye ngegama lami. Nca. Yini wena mawulambile? Lalela, ngathi asizodlala. Mina wake wangibona Kanti ngiza kuthiwa umakhelwane into yokwenzani? Kanti kuthiwa umakhelwane into yokwenzani? Angithiwa umakhelwane kumele sisasizane, Awu. sizane. Mina Nawe kumele udlale ngomakhelwane- indima yakho ebukhelwane. Ngomakhelwane Nawe kumele udlale bokudla indima. nje. Mina ngomakhelwane bokudla nje kuphela. Oh kahle kahle wena uze la la endaweni ngoba uzongidelela ngoba nakhu ngumxhiva mina ngoba nakhu ngumxhiva yikho kumele ungidede ngidelele ngiyeyisa lokho okwenzayo Ngabanga ukudla. ukuseyisa ukuthi ngomakhelwane ukuthi Ukudla. sithi dlula la wena Hhayi, ukhulume hhayi, ngokudla umakhelwane mase uyasincisha ukuseyisa nca impela kumele ikhulume kumele iyiswe enduneni loyo le ndaba ukuthi wena usincisha ukudla ke Into siyaphuza siza. ukhulumelani ngokudla sikuzwa thina usasiphakele Ungangisiza. ngithi ngizwe ingane mina ukuthi uzoyibhala ukudla nami sengithi angidlulena ngoba ngumuntu wasemhlabeni uzongiphakela ukudla-ke ngoba ushe ngathi uyangiphakela-ke Hayi awuphumele mina. ngoba ngabe ngathi ngiziyancane sengiyivunywe ivulela kumafuna Ngapha ukuthi manje uteleka nokudla okukahulumeni lokudla kwakha nohulumeni ukudla kwakha no uzonqaba nakho lokudla lokho cha phela khona amabhodwe mina ngidlule ngale Akusiko khishini kwahulumeni. Sebenza baba ingane. le nyama oyipheke ngale khishini ngiyeke ngiyibonile Sebenza ngiyeke baba ingane zami ke la. Mina ngikhumbuli ngeke. uthathe lonke lokudla Wawangibona kwakahulumeni ngiyakudla. le mali leyo ingane yakho isuka kusuka ukusixhaphaza umemezelani Baba ingane yami ngokudla usebenza kusinga njani. umemezelani Sebenza ngokudla ungakuphakela Sebenza off off. Sebenza phakathi. Thina. Lalela, uzongiphakela wena mntu wenkosi. Hayi, ingane zami aziholi. Ngathi ungilethe Eh, isikhiye. Ungaba nokudla, ungaba nokudla. Hayi mama Sungazikhulumela ukudla, lento ezophelela ethoyilethe. Hayi mama. Sungazinqabe nethoyilethe, uthuvi, ungaba kahle hle ungaba nothuvi into ezophelela ethoyilethe. Eh wena Ungaba nento ezophelela Wena ethoyilethe. ufunani kuthuvi? Ngapha ngithi ubungizwa umemeza mina umemeza iy'ngane. Uthi wozani-ke ngizoniphakela uma senibuya. Nami sengithi angingene kanye-ke khona nawe uzosala usungiphakela uma Kanti seniphakela iy'ngane. awujahile lapho uyakhona. Nca ngithi ngilambile awufuni ungiphakela kade wena ufunani emhlabeni usinqisa ukudla. Kusidelele kokushiyo ukuthi umemeza ngokudla awusasiphakeli uma sizofuna ukudla. Hayi hayi. Awusasiphakeli thina kusidelele. Kusidelela kabi. Eh mama, into engangisanga ngisacela ungiphumele kahle ngoba ngiphathwa likhanda. Ye, ye, ngiphathwa likhanda ungami. Ye, ye. Ye, sizeni bo. Waphela lo dani. Eh mama, ngizongusela. Uzongihlasela yona. Uzongihlasela lokho kwenzayo. Uyangibulala manje ngizobiza Ukhalelani? Ukhalelani inkosi? Ayikho okuthanda ukubulalile mina ngoba ngaze ngikubulale ngiyakushiya nje kanje. Awuphumele yanzi la. Makhelwane ngizwa ngathi ngiyaquleka. Hayi Siza makhelwane ngizwa ngathi ngiyaquleka. Awuphumele yanzi la. Ngiyaquleka makhelwane siza. Phumelela yanzi la. Ngiyaquleka mhlawumbe ulethe ivori sekuzoba ngcono. Hayi hayi hayi. Akekho umuntu ongavuswa yini. Ngiyaquleka makhelwane. Akekho umuntu ongavuswa yini impela ba. Efrijini ngiyaquleka. We. Manje awuzukunginika ngempela ngiquleka. Hayi. Awuzunginika ukudla Hayi, ngiyaquleka kodwa ungabelele la ekhaya. awu angithi ngiyasho ukuthi ngiyaquleka lethe ivori Eh, sawulethe ngiphumelele la ekhaya. Hayi Phumelele kwami. ngimchiliwe nje makhelwane. Kusala ngizobuya ngizojoja la. Ah, Ngizobuya, ngizobuya. Ah, mama nuku. Hey, hey, hey. Ah! Sizeni, sizeni. Eh, okay, okay, okay. Ngiyanqabela, ngiyanqabela, ngiyanqabela. Mese sile sile sikubhale sile sikubhale. Manje sasuyana ngibethu uyabona ukuthi ngigqoke lento sengivele sengihamba ngqunu. Aw! Ah! Ah! Wenzani? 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 Ngiyabuya la Awuphumele ngiyabuya. ekhaya. Ngiyabuya indlu kahulumeni. Ngiwafonela amaphoyisa. Indlu kahulumeni. Ngiwafonela. Wenzani? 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 Esahulumeni. Esahulumeni. Impi yami leyo. Ela yahulumeni nje. Hey hey hey, awuvusele impi yami mina. Awuvusele impi yami. Awuvusele impi yami. Hey hey, akho sikhiyo zokutora. Akho sikhiyo. Ema, kavele ngajameka. Cela ungizwele bese ungitshelela amanzi mntakaba. Bheka